madoda. Usebenza inhlanhla kanjani? Athola ngo R10 bafethu. Hayibo. Inhlanhla zabantu azifani. R10. Sibuka. Khona umuntu osajajuliswa ukuthi ucosha R10. Kutholile buka 10. Hayi kwahle. Awu bukani bafethu buka. Inhlanhla engaka. R10 inhlanhla. Shothi mawungacosha Manje xolani ukuthi ngingakhuzi. hawu. Ngiphi? Hawu mfethu hayi ukuthi ngiphathe yabo usajabulela u10. Hawu lo muntu Bafethu. naye. Ngizakudlela ngami. Ngicabanga ukuthi ukusebenzisa u10 ngagcina mhlambe ngo2011 nje kuba nje no10. So le mali bafethu ngiyangipha. Angifuni ukubona ngijikele. Ngiyangipha le mali yokuthi uyazi ukuthi mina ngeke ngacosha ngemiliyoni ngalikhahlela. Isesikhwameni ngalikhahlela ngathi yini le. Nansenye. Ngathi yini le. Ngizaze ngiphuca. Lale yami. Thatha imali baba. Bafethu. Hawu. Ngazi imiliyoni khona. Hey. Yebo. Hey. Bengekho U200,000 ebhank izolo. Ya. 200,000. U200,000 ebhank izolo. Kwake ngifoni ngabamba ifoni ngisakwe-ATM. Imali ingakaphumi. Ya. Kanti into ephuthumayo ngahamba. Cabanga mina 200,000. Ngizokhumbula sengisendleleni ukuthi hawu ngisho u200,000. U200,000 imali ephathwa ingane yami. Nansenye. Kanti mali phuma. Imali ephathwa ingane yami ekhule 200,000. Ngesonto nakhona. Naye. Hayi angiza-understand ke bafowethu. Naye. Nakhona incane. Incane. Ngeke ngikhale ngithi mina ingane yami iphatha 200,000. Bafowethu mina nginikile inhlanhla bafowethu. Akekho kunenhlanhla njengami. Nansenye. Imalini le? Kahle. Ibale. 1 2 3 4 5 6 700. Naye. Hawu. Naye. Yabona sengikhathele nakumnika ngawani. Eyami yonke le mali. Sifuna ukukhombisa ukuthi lo R10 okhala ngawo. Ayikho lonto naye. Nedluzi. Nale yombi ngithatha yombili. Ayithatha baba. Imalini le? Ibale sizwe. 1 2 3 4 5. Mina even me-crash mina ngisafunda crash. Izinto 1,500 ngosuku. imali bafowethu. Ufunde crash. Bafowethu imali ngaphezu kwe 1,200. Angifuni ngijikele. Hayi bafuna ungahamba uthenga noma yini. Yonke. Ngihambe manje. Yakho. Ngaze ngijikele. Njenge noma yini baba. Ngisahlupheka ngangikujabulela kanje. Nami ngisayisicaka. Ngisayisicaka ngami ngempela hayi. ngijabulela u100.